ney'nhlangana sey'ndaweni la kuthe khona kufinyela khona le video. Ngiyakubingelela, igama lami nginguSthembiso NgingakaNdlozi. Wembukeli ezingena manje zithi sekwenzeke isiphihli sengozi ezidlule nemiphefumulo yabantu ababili, kwalimala kanzima abaningi ku-R74 ejikeni lomgwaqo uDriekop ngaseStenga esifundazweni saKwaZulu-Natali. Kubukeka ukuthi le ngozi imbandakanye itekisi ebelithwele abagibeli kanye neveni. Kubukeka ukuthi lezi moto zidudelane phezulu zaze zaphumela ngaphandle komgwaqo. Kanti wembukeli abazimo eziphuthumayo babezele endaweni yesigameko lapho bafike khona sekudlule umphefumulo emibili, kanti abanye baphuthunyiswa esibhedlela esiseduze ukuyothola usizo oluphuthumayo. Umbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuva lakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje. Sale kahle.